Amalunga omphakathi wakwaDabeka D eClermont ngaphansi kwamasipala weTheku athi aselahlekelwe yithemba lokuthola izindlu zomxhaso kahulumeni ama-RDP houses ngamafuphi. Lezi zakhamuzi zakhelwa izindlu zesikhashana ezibizwa ngoLindela ngonyaka ka-2009 ezakhiwa eduze kothelawayeka womgwaqo uDumisani Makhaya Drive oxhumanisa iClermont kanye noMashu. Ukufika kwethu la safika ngo-2009 ngey'khathi zabo-November kanje. Ya. Ukufika kwethu la salethwa ngokohlelo lokuthuthukiswa kwabantu njengabantu ababezokwakhelwa izindlu zemxhaso ebizwa ngama-RDP. Uma silethwa-ke kule ndawo le sisuswa kulezo y'ndawo sasisuswa kuzona kwakumele i-develop-e. Kwaba ukuthi sizohlala la isikhathi esincane noma isikhathi esi-temporary mhlawumbe esingango-6 to 12 months. Ekube yinto-ke esihambe yaze yeqa kuleso sikhathi namanje njengoba ku-2024 sizithola sisahleli khona la kule ndawo. Khona indawo ekwasuswa kuyona abantu esendunduma, kube khona indawo futhi ekhona kaDabeka ekususwe kuyona abantu abakhona khona la, indawo yasendunduma bakhona la, indawo yakaDabeka bakhona khona la kulama transit camp esihlala kuwona. Yes, izindlu ezesikhashana zayidizayinelwe lokho ukuthi izindlu zesikhashana isikhathi esingango-6 months to 12 months kubhizi kudevelopha lezo y'ndawo ekufanele ukuthi abantu babuyele kuzona. Njengoba-ke sihlala la kule ndawo le unikezwe iroom eyodwa kusukela ngaleso sikhathi leso ngenxa yokuthi ulinde isikhashana. Kodwa sesithole sekuphele iminyaka ngicabanga ukuthi eyi14 eyi14 sikhona kule ndawo siphethe 15 manje sihleli kule ndawo le. Uhleli kuleyo ndlu leyo owayinikeziwe ukuthi izoba yesikhashana. Okuyindlu nesakhiwo sayo esingekho right njengoba nibona nje yakhiwe ngamabhodi. Ilona ibhodi lakhona leli elikuhlukanisa nomakhelwane. Leli bhodi leli likuhlukanisa nomakhelwane zonke iy'nhlangothi. Umakhelwane enza umcimbi ngale ayikho into ongayizwa ngoba alikwazi ukubamba isound njengoba ulibona nje lezi ndlu lezi. Enza umcimbi noma enza noma yini ayenzayo. Even umuntu ogulayo uyakwazi ukuthi athelele omunye ngoba kufana nokuthi nihlala endaweni eyodwa ngoba lezi ndlu abazakhiwe kanjena ziwo-4 room and zinemindeni ehlukahlukene. Kuhlala abantu abahlukahlukene la, kufana nokuthi ni umndeni kulo-4 room lo nabantu eningawona umndeni wabo ngoba i-room ne-room inomndeni wayo, i-room ne-room inomndeni wayo. So unemindeni ewu-4 nje ohleli nayo kodwa engasiyo imindeni yakho ngokwehlukahlukana nezifo abanazo. Umuntu uma ene-TB ekhwehlela kulula ukuthi aspreade kulentuze kutheleleke abanye abantu. Whatever sound ingaba i-TV ingaba i-radio makwenzekile wayidlalela phezulu then kufanele ubekezelele lowo msindo lowo. So izinto esiphila nazo lezo. Njengoba uyibona nje le ndlu le ulala la, upheke la, ugeze la, yonke into uyenza la. Uma ngaba uphathwa isisu ufanele uhambe-ke uye kulawo ma-container lawo abekiwe nawo aqukethe abantu aba-more than 600 to 700 kuyo yonke le minyaka le kufanele kusetshenziswe yilabo bantu. Ingakho uzothola ukuthi kwayelawo ma-container awekho esimeni sawo ngoba isibalo asifumbathayo sokuthi akwazi ukuseva bonke labantu bangaphakathi sikhulu kakhulu ngoba mhlampe ngicabanga ukuthi la kulama transit camp abantu abakhona mhlampe bayi-1000 nento since sinezindlu mhlambe ezu-600 680 something 686. So sekukhula ney'ngane, ingane mayikhulile kufuneka ihlale nawe kule ndlu, awukwazi ukushifta kulo mnyango nje mangabe uney'ngane akwenzeki lutho. So ile into esikhala ngayo esifisa ukuthi ilungiswe, esifisa ukuthi-ke u-human settlement akangenelele kulento njengohlelo lakhe lokuthatha abantu from ey'ndaweni ebaletha kuma-transit camp for isikhashana ngoba amakhansela asusile abantu ey'ndaweni ayenezindawo ayefuna ukuyidevelopha
Also u-human settlement unohlelo lakhe lokulungisa izinkinga ezifana nalezi zama-transit camp. So isicelo sethu njengabahlali bakolindela noma abahlali bakuma-transit camp ukuthi u-human settlement awungenelele ukulungisa lolu daba, also namakhansela angenelele ekuthaneni kulungiswe lolu daba lolu, ngoba into eyenza ukuthi ngibale lezi zinto ngokulandelana kwazo ingoba ama-topic wabo noma izindlela abafisa ukusolva ngayo lezi zinto zama-transit camp azifani. Human settlement unendlela yakhe, also amakhansela anendlela yawo. Ekuthi mengabe kwenzekile kwahlangana uthole ukuthi akusahanjiswana ngendlela ekuyiyona yona ngoba ikhansela linehlelo layo, u-human settlement unohlelo layo. So leyo nto leyo ilimaza thina kakhulu as abahlali bala kolindela noma kuma-transit camp, eyenza kube nomthelela omkhulu ukuthi sihlale isikhathi eside la kuma-transit camp. Abantu abadala bakhona, abantu abakhubazekile bakhona, ney'ngane zizelwe lana, zikhulela lana, zize yiqede iy'kole ey'qedayo, ezinye azikhoni ukuthi ziqede ngoba kahle kahle kwayilento yokufika kwalezi zinto lezi yayifika kubantu abaphuwa ukuthi sizothuthukisa umuntu wase-South Africa oyilunga lase-South Africa ukuthi abe nenhlalakahle. So bekungayona akubona abantu abakwaziyo ukufinyelela ey'ndaweni ey'thize, abaqasheki uhulumeni, abaqasheki ezindaweni ezingcono, baphila ngama-grants isikhathi esiningi. So lokho kwenza ukuthi kuhlale kusethembeni lokuthi uhulumeni uzongenelela ashintshe iy'mpilo zabantu. Amalunga omphakathi akhala ngokushawa indiva umasipala weTheku ngokungasukumeli izikhalo zabo kanye nezimfuno zabahlali bakule ndawo. Ukugqoza kwesimo senhlanzeko kule ndawo kudla lubi. Izindlu zangasese azikho esimweni esifanelekile. Iningi lemindeni lihlala kolindela kumele basebenzise igumbi elilodwa lokulala. Baphinde basebenzise umpompi owodwa wamanzi kanye nezinye izakhamuzi zakulindawo. Nje la kuyazigelezela nje, bekunosinki la abasekho osinki besiwashela kulona, kuyablokha, ama-toilet asevulekile, indle ibuye iziphumele nje ibe ngaphandle. Njengoba kunjena nje akungeneki-ke la, uma ngabe kuwumntwana omncane fanele aqala aqhaphuze la mezongena e-toilet, ajombe la angene kula manzi la kuyimande yofika e-toilet. Uma kwenzekile futhi kwaqhuma ipayipi la, indle yehlikela la ngezansi, labantu abala ngezansi. Njengobona yonke lento le inhlalo le. La kunje indawo abantu besilisa le. Usinki lo awusenamo amapayipi la, ayisangena amanzi. In fact nje amanzi nje sekwinto yemvula, sometimes ufuna uphume nebhakede uhambe ukha amanzi ngaphandle ukuze ukwazi ukuflasha. Nalapha ya indawo abantu besilisa le yawo uyangena umuntu wesilisa uyachama la ufuna uzongena le toilet. In fact i-toilet abantu besilisa leli but sesisebenzisa sonke ngenxa yokuthi ama-toilet asinawo antulekile kule ndawo. Nje ulibona nje libhaliwe ukuthi alisebenzi, libhalwa kanje ukuze umuntu angalisebenzisi. Lihlaleke isikhathi eside mhlawumbe uzodina umphakathi ulivule lingene umuntu oliklinayo usesenkingeni ngoba selingcole kakhulu. La sinenkinga nje inkulu kakhulu because ama-toilet esiwasebenzisayo awekho esimeni futhi ngahlala abantu, even indawo esihlala kuyona akuyona indawo ongasuthi uthembele ukuthi ungahlala kuyona because izinga lobugebengu liphezulu, sithenjiswa izinto zingenzeki. Okunye nje futhi ama-toilet uma ngase ungene nje ngaphakathi ama-seat awekho, agugile, ungena kuyafana nje usemnyango because amanye awasavaleki iy'caba. Kubuye kuzoba yizihlahla esiseduze kwazo, uma sesiswele eduze kwendlu yomuntu nje kungafa abantu abaningi ngenxa lezi zihlahla esizona. Alukho usizo silibonayo kuphela nje saziwa kumele samsovota, uma kumele samsovota shame kufika lonke uhlobo lwenhlangano ongayicabanga. Siyafika zonke inhlangano but emva kokhetho asibe sisanakekeleka. Okubuhlungu kakhulu la siseduze kwa-freeway, u-freeway ibulala abantu baningi, naleli ndawo sesinabo nje abantu abangasekho ngenxa ya-freeway. Umngeni lapha ezansi, iy'ngane ziyabhukuda, siney'ngane futhi esezafela kunalo mngeni lona. Isihlabathi lesi esibuye sikhiwe khona la kunabantu abafile babulawa yisona isihlabathi because abantu basikhala eduze kwasona, sebiphenduke iy'mayini le ndawo esihlala kuyona.
So akuphephile kakhulu, noma uhleli ngaphakathi akukho ukuphepha because umuntu uyakwazi ukuthi ethe ngale avule ibhodi lakhe angene enze noma yini. Umuntu akwazi ukushaya ibhodi ngesibhakela angene ofuthi asihleli kahle. Khona manjalo uKhulekani Mpele oyikhansela lakwaDabeka ku-Ward 20 usilandisa kabanzi ngezinhlelo umasipala weTheku onazo ukusiza ukukhuculula indawo yakolindela. Lo mphakathi-ke wala ubekiwe iminyaka more than 10 ago or 15 years ago. Wathi uma ubekwa la wathenjiswa ukuthi kungekudala kuzokwakhelwa iy'ndawo zokuhlala. Okwenzeka futhi khona abasebeke bathathwa bayiswa koKhonuphi. Ngicathi iprojekthi yayikhona eKhonuphi yakwazi ukuthatha abantu ababili abathathu kodwa abadala nabakhubazekile. Kwasekuyama-ke kanjalo. Okuwukuthi-ke ngokubona siba nazo nomasipala. Umasipala uyathembisa, ulokhu ethembise njalo nje ukuthi hhayi usabhizi usa-identify umhlaba. Ngoba uma ekhuluma ngamalindelo umasipala akakhulumi ngelindela le kuphela. Ukhuluma ngamalindelo akhona ala eThekwini nje yonkana. Manje nendawo ayibukayo-ke ukuthi usafuna indawo ezokwazi uku-accommodate bonke labo lindela. Or mhlawumbe iy'ndawo eziwu-2 or eziwu-3 ngoba phela mningi le mphakathi la kolindela. Engakusho nje ukuthi ngale kwaleyo information abayishoyo kona isimo sibukeka silokhu siqhubeka nje sihlele ethembeni ukuthi khona okwenzekayo. Ngalena-ke kwentuthuko yezindlu abayilindele abantu ucathi nawe nje ubuyela ngaphakathi ubonile-ke isimo sinjani. Izindlu azikho esimweni esi-right. Ama-passage nje kudinga ama-retaining wall, ama-apron kufile ivuli ingena ngaphansi kwezindlu abantu banethwa besendlini. Isimo nje senhlalo asikho at all right. Nakhona-ke umasipala-ke i-intervention ekilindele ukuthi ayenze ukuthi azokwenza ama-retaining wall alungise isimo sezindlu. Yadileya-ke nayo nasalindile ukuthi kube khona i-intervention ayenzayo. Yize-ke engakasiluli isandla. But uma simlokhu simbuza nje ulokhu ethi hhayi no usabhizi usalinde ney'mali uhulumeni omkhulu wa-national ukuthi kube khona isabelomali ayikhiphayo ukuthi sikwazi ukubhekelela olindele. Lo mbiko uhlanganiswe waphinde wathulwa nguNwabiso kaDlamini eThekwini.